Zikavulelwa. Ngi-live. Ngiphakathi kwelaseZimbabwe ke manje kushubile indawo ke la ngikhulele khona ke la wena ongazi manje khule ngihuzuka la yabona lokho intuthwane lezi. Hey, nazi yangidla lento. Ho. Sho. Ho. Yangidla lento le. Ayikudli manje nakho shute lapha. Impolompolo. Ziyancinza, hayi dlula kuzona uzoyithintitha kanje ushaya unyawo phansi. Ulive wami ubamba kamnandi kanjani la? Network ispana grand. Awushaya nje ulive wami kahle la uyabamba. Iyakudla. Iyakudla nawe. Ey'nyaweni. Asambe. Wemnyaka. Woza khona la asambe mandla khona la ngifuna siye khona. La esasikha khona amanzi. Ngala. Wozani ngala khona umuthi lo amuthi ade ngikutshela ngawo mnyaka. Ya utholakala ngapha. Nasi lesihlahla mandla. Yabo lesihlahla lesi. Funa ushaya ngemithi abantu abanganayo. Yabo lesihlahla lesi. Yabo. Yabo, sihlahla sisicebule lesi. Yasibo. Izokwenza izinto. Zenzeke. Yabo? Yabo? Buka, buka. Yasibo. Yasibo. Asibo lesihlahla lesi. Buka mnyaka. Asibo. Wena uyikalela ukuthi usize ofunayo. Ufunayo. Ufuna wena uyisholo wena uthi usize. Usize ongakanani? Ufuna usize ongakanani? Ngoba manje Oh, izinto- okwamanje. Okwamanje kuseyilo. Eh? Kuseyilo okwamanje size. Uzoba kuwe ukuthi Yabo bebe ucebule. Mawucebule uyawulinda. Mawulinda uthi yabo manje uzovaleka la. Mawuvaleka la bese uyabuya futhi uyacebula. Khona omunye ngifuna ukukhombisa wena sami. Khona sambeni sehlathini. Yabo? Imithi uyithola ngalana. Khona omunye ke nawo omunye uvele kancane. Yabo lo uvele kancane. Lohan isiwasho somuntu othola ukuthi ebusuku uyaphupha unedlozi uhlushwa abantu abadala. Nawu green loya phakathi nendawo. Kodwa isikhathi sakhona isikhathi esiningi la kunalomuntu khona kunenyoka. Moke waya khona. Kodwa sambe. Khona ngifuna ukuyokukhombisa wona. Khona ngifuna ukuyokukhombisa wona. Umuntu othola ukuthi kunalaba othola ukuthi mnyaka unenkinga yokuthi amabele wakhe kakhulu. Angithi neBhayibheli lithi nginendodakazi exactly ayinamabele sebefuna ukuyishada manje sizoyenza njani? Awu ngiyakuzwa gedla lami. Right, nasi isihlahla esisetshenziswayo. Isihlahla lesi. Sona lesihlahla lesi. Yabo lesihlahla lesi. Isikhathi esiningi lesihlahla sithanda ukudlalela izulu, izulu lithanda ukushaya. Liyashaya khona. Then bese siza ngala. Lana yila khona omunye mani umuthi ulapha phakathi soya khona. La ila kukhiwa khona amanzi la. La semgodini la. Hish. Azinilumi lezi zinto. Bathi semgodini la. Angeni. Oh, uyangena. Hey, yangidla lezi zinto. Aka namatotorosi. Awukahle ngalezo zinto wena. Ufuneka kanani? Khetha. Hey. Khona komunye umfula. Azidlali. Khona komunye umuthi engifuna unikhombisa wona. Imithi yami ke ngiyimba ngapha. Ngapha ezansi. La siyakhona. La indawo yokuwasha la. Ukuwasha impahla. Yafaka la. Yavala ngesitopha la. Yokurinsa la. Yabo? Indawo yokurinsa. Sangala. Yeah. Lo muthi lo ungena ekhaya lo. Wemnyaka. Nawo umuthi okwakha isichitho. Awungena ekhaya kodwa. Umuthi okwakha isichitho lo. Mawufuna ukuthi abantu bahlukanise. Uhlanganisa lo muthi. Lo. Ubachitha manje. Behlukana. Laba sithathela abafana. Kodwa ke ukhona umeva wasebenzisayo. Ma. Oh, kubo kaKansas ngala. Soqhamukela khona sihambeni. KaKansas yakhumbula kade nginikhombisa khona. Yeah. Qhamukela khona. Yabona ke. Nawa ameva wasebenzisayo. La. Nawo lowo muthi awungena ekhaya. Mawucela umuntu ke la. Umcela ukuthi ashone. Cela la. Esidulini. Ya. Senza njani lezi ntuthwane? Eh? Imithi le, yebo yonke le. Yabo lokho, lo wokuhlambulula umuntu osuke eshonele. Lo. Owani lo? Kuhlambulula umuntu osuke eshonele. Okuhlambulula umuntu osuke eshonele. Bese kuba loya ingotsha. Kuthiwa ingotsha leya. Umuntu othola ukuthi ukhafulelwe inyoka. Lo uphuma ubisi. Ya, uphuma ubisi lo uma ushaya uphuma ubisi. Umuntu othola ukuthi ukhafulelwe inyoka ebusweni. And then lwa poison yami lesi isikhathi esiningi lo muthi lo uthanda nazi inyoka. Ngithi yabo uma ushaya uma uthi Phuma bo ubisi. Yeah. phuma ubisi. Yeah. Yabo phuma ubisi. Sihlahla sakhona Umsululu. sisuke ngesiZulu. NgesiZulu Umsululu ngesiZulu eh. Kusuke kuthiwa ingotsha. Kodwa ingotsha yala eZimbabwe neyase South Africa ayifani. Amandla akhona awafani. Lo uyadliwa lo. Uyadliwa lo. Lo. Lo uyawudla kanje. Lawo ayadliwa lo. Uyadliwa. Kukhona imithi mnyaka. Kukhona izihlahla manje ezingadingi ukuthi uzugquma uphalaze. Uma udlile nje. Into yakhona ziyakhanya. Ubheka ameva ke la laba abagqoka ophaqa. Hayi ugagane washada. Ngephathi kuphaqa kamandla. Nakho kaKansas. Ogogo labe abasikhulisile la. Ungena nga. Go. Go Nazet. Usaphila? Yimi. Eh. Khiphe ekhanda kuyakhishwa ekhanda. Sanibonani. Gogo. Ah. Gogo. Ah, impolopolo sezimbulele. Sezingiqedile. Eh? Zikuqedile. Gogo nisaphila? Gogo. Ah. Uyaphila? Ah. Uyaphila msakazi? Sezimbulele impolompolo. Azikubulele. Ah. Gogo. Sanibonani. Yebo, sanibonani. Njani? Gogo inga imfe. Eh? Ilanga njengoba nibona kunje. Kanti uthutha ngaphi bongo? Ngithutsha ngapha phele. Impolompolo zimbulele. Ngithi ngiyalaphana ekhaya akukho muntu. Ekhaya uphi unanoma qhawe? Unamaqhawe semsebenzini. Uphi ekhansini? Eh. Oh. Kodwa umfana wakhe umfana wena Kanti la. ufike nini wena mntwana? Ngifika manje gogo. Ufika kathesi? Kathesi eh. Njani kodwa uyaphila? Siyaphila gogo. Njani baba? Nawumlilo phakathi. Akungiqhawule. Dr. Khehleleza. Uyaphila. Lapho tsotso. Uyaphila. Ah vele kanti wrong. Uthi kanjani baba? Uyalishuta kodwa lingangikhulumisi. Bayasutha labo. Kanti gogo uyabona kanti emehlweni kuthiwa uboni nje. Hayi ngiyambona ukuthi sengificile bongo angisaboni. Eh. Mele ngikunike imbiza uphuze. Uphuze umuthi. Ebone. Ubone emehlweni. Ebone emehlweni. Ngulaphe. Uthona ngelapha ikhanda bongo ngilapho ngambona ngiphuma ngiyahlanya. Ngiyatsha. Uyatsha ekhanda? Konke lenyawo ngiyatsha bongo. Ah? Ngiyatsha umzimba wonke ikhanda leleli wali ngiyatsha. Yini? Ngiyakwazi ngiyakwazi ukuthi kuyini. Uyabheka. Ngiyaqonda. Mama lila so. Isinefu. Siphelile. Angibheki mntwana. Ah, bhema ugogo uyasonta. Sonta kosalava. Mama. Angisasonti mina. Awusasonti? Mina ngangisonti ngisili labo gogo Eh wami. eh ngiyakhumbula. Wayekela. Uyekelelani? Hayi mina ngayehlulwa ngamadolo bongo. Ngathi ngiyahamba. Eh. Ukuthi amadolo- Shona uhleli. amadolo- Ah kodwa gogo uNkulunkulu sekugcinile kakhulu manje. Amadolo ayatshisa. Kuthi ikhanda ngiyatsha konke lo mzimba lenyawo. Ithi ingoma amadolo kule elilis makaguqe makaguqe phambi kwa. Uyayazi leyo ngoma? Sitshaya kusalavu. Sasitshaya gogo. Kusalavu. Eh ithi amadolo makaguqe. Uyabona mase kunje gogo ufuna uguqe khona la ukhulume nomlimi. Thandaze. Yeah. Khona la ungalindi ukuthi uzwe wisile. Hayi. Ngoba phela nona Evans abasakwazi ukuya esontweni. Abasakwazi. Asaboni. Ungaboni. Siko thingela abanye Ngenxa isitulo ka. kungaboni. Yabona bongo. Abahlalanga. Unjani unathi Abahlali laba mbantu? gogo. Hmm? Abahlali laba. Unathi Lo gqoka ingwane endli ekhaya uba. ngokwethu. Awumazi Ubani lo? uJames Mntakali Mntakali. uJames usehlala ekhaya. izolo. James. Vele wena wawungenzi kahle egoli ngangisafuna ukukubona mfana wami wena. Eh. Wena Uyamazi wena. nabo Wawuzama. umaphupho Uyazwa ukuthi unjani. hlala naye nokha Kanjani? aphila kakhulu gogo kakhulu. City. Kanti manje uthe ubuya khona ngapha wena bangazakuphathisi. Ukhonapha nje. Gogo phela uyazi mina ngeke ngihambe emuva ngingakunikanga idrink. Ngithi ukhonapha nje awunakho unathi ithukela. Kufanele unathi. Ichukela yenza mniki imali uzohamba noJames manje. Mniki imali. Yeah, all right. Eh imota sijikile lapha phezulu sipakile khona. Eh, ubuye Ugogo angithi uyazi ukuthi mina ngikaze ngifike ngihambe ngangakunikanga ichukela. Ngiyabonga bongo ngiyabonga. Uyazi angithi Uchiye benjani unyoko? baphila. Bayaphila. Mna dudu Eh. baphila kakhulu. Hawu, Dr. Zamfonela manje. Ubona ubala Kathesi. amalusa wena, Bonke mfana Eh. wena. Ukhelo kha bayaphila. Baphila kakhulu. And Phakamisa izwe laseZimbabwe. Shuwa. Phakamise kakhulu. Shuwa uliphakamise shuwa yazi ngiyangijabule nje ama ngubona uyazibala ngithi lo. Uthi ngikhule nzima mbatshe, uthi ngikhuliswe nabo abantu abangikhulisile nonke. Uyakhumbula ukuthi kukhulisa amada. Ya, khulu ngizokubamba inkunzi. Ngimncane ngikhula la. No cancers. Ngiyawutshela nangu ugogo sikhulisile. Ah kakhulu ah. La Shuwa hey Dr. Bachaya, bachaya mabengeza, chaya. Ugogo ethi sichayo. Baleke gijima isuka khona lebuya ngapha. Bongo. Afika tshona athi ngezikhathi ahambe. Ubongo ubongo. Sasayinela kuphi ingubo zesonto? Iphi le ndlela? Nansi. Siyadilika. Siyadilika. Sasayinela la ingubo zesonto. Ah kutashwa ngoflower noshukela brown. Tasha sibe isonto sasonta la phezulu la kosalove la. Hayi shuwa hey kuyajabulisa shuwa Dr. Ngiyazwa nje. Namabele lapha noma imfe. Imfe. Kanti gogo imfa isekho. Sayikhi. Awikho phela mfowethu. James. Uzigamlele. Angiyogamule right. Ngiyazi nami. Eh? Mshaya ngidlive ngokukhanyisa umthamo. Wena vela usaye egoli. Hayi ngiyabuye. Hayi ungabuyeli bazakubulala abantu wena. Eh. Ah bazambulala lo angasabuyeli egoli. Kade Ahlale ekhaya wayesenza. wayesenza. James. uJames wayerongo gogo. uJames. Amagundane khona amakhulu gogo uyabona? Edifuse. E1 nase2. Ah ufano. Bathi mshakuphikisa ethi E1 buhamba khona nase2. Hayi akufikile. Uyabona ke. Awutshela. Yabona iCosmo kutshela. Eh. Cosmo besiganga ukusuka eCosmo sehla nje azoshona phansi 1 and 2. Gogo uJames. Bongo. Eh. Wafuza. Asabi sokugamula nami. uJames. Angimazi ufuze bani mina. Wafuza abanye. Ah ngimazi. Laba lolu Ukuthi vele alapha kibo lapha kibo. Angahlaba imbuzi kanti. Imbuzi. Hayi hayi hayi. Lapha kibo kakula mntwana ogangayo. Eh Wafuza komalumakhe. Lapha komaphendo. Hayi. Asikwazi thina. sasisonta phela umfana lo ah urongo lo. Yebo. Ah umfana lo urongo ucishe wafa egoli. Abengitshela bethi ah umfana lo phela simazi thina yini ungenwe yini. Mina ah, ngiqeda kubuza last week ukuthi uphi uJames. Bathi sohamba usekhaya. Ah, Ufika izolo uhlala le komalumakhe. Eh. Ufika izolo khona apha Bongo. Ah, shame shame shame. Sifuna uthukela lapha Bongo. Ah ngizakunika ngizaniphathela khululeka. Eh. Ngizaniphathela. Uyabona mina ngiyangithi mangubona ngithe umfana wakhuphukisa isigaba sethu lo. Yeah. Ene futhi angibakhohlwanga abantu. Abakhohlwanga abantu. Hayi, ngiqakathekile. Uyazi ngithe ngikuzwa ngathi lo nguye uDr Khehleleza sethutshe ezihlahleni usegebha impande. Hey, hayi ngifuna imithi khona la ngiyabethe. Ngidlula kunamantu ekuthiwa uhambile izolo. Ye uma nini uhamba izolo. Sesegoli. Eh, uma nini uhamba izolo. Uma nini uhamba izolo. Kungelaphe phela Bongo njengoba ngikucela nyathi. Ngizakunika, ngizakuphathisela imbiza. Ngizakuphathisela. Awu lapho uzabe uyemphathisela khona. Uyabuya lo bani la uBongo? Inkinga phela lana phela la ekhaya ngithi abekho labafana laba. Ngifuna ihloka siyogebha ezinye izinto. Manje airport futhi ezinye izinto Eh. angeke bavume zingene. Ubayana. Ngcono uma uhamba ngomalayisha. Oh, right Thina mama. siflayila ngithi. Uflayile wena? Awubuya Yes. ngale moto shopong? Yeah, imoto esihamba ngayo siharishile airport, sihayile. Oh, ayisiyo yakho. Ah eh. Ngicela eh, amanzi ngihlala ngimwe. Eyakhona lapha e-airport. Oh. yaseZimbabwe koBulawayo. KaBulawayo. EBulawayo silale khona. Ungamakoti labatwana. Umakoti sele eThekwini. Lapho umchiye Labantwana. khona. Ilanga Eh. Gogo labantu laba gogo abafuna into bamasotsha. Ngamasotsha lawo. Eh. Hey sis, ilanga liyatshisa. liyatshisa le. Eh. Amapholisa laba gogo. Ilanga liyatshisa. Liyatshisa khona. Amapholisa laba. Lapho tsotsi uyabancedisa uyabahariyela. Ini. Ifi. Ah uzo. Abahari, alibaboni ukuthi Yebo. Bagamula. Eh kabahambe. Azogamula. yazi siyadala. Manje abekho ndova. Ah, yasila. Ondova. Hayi hayi. Abasekho. Hayi hayi. Umfa undoda lo ufuna ondova. Manje uzobathatha Ufuna ondova ngithi. Uzobathatha ngaphi pho? Ebefuna ukuya phela laphana phezulu igama kalibizwa. Yini wena? Esifuna ukuhamba. Hayi. Lapha. Ku hey hey. Ungayi lapha. Ungayi lapha. Ngifuna ninike. Kunikeze uzathi ayala. Ufuna undofa. Eh gogo. Uyamsebenzisani? Awulanda imali so. Umtshela imali. Imali yambulande lento le. Ibisiyakhipha ngaphi manje ebhenki? Entshontshe ebhenki undofa. Asho nge Ntombi. Ye uyebonga phela. 10 man, 10 rand, Hayi. $10. Ilokuze ni 100 5 5. 1000. Ngathenga i50. Bongo ngayifaka endlini. Ah. Ngadobha amachukela. Inkosi imbusise umfana wami phela ngihlala ngibatshela ukuthi before isibusiso sokuqala usithola kumzali wakho, ugogo wakho. Wathumela sibili. Ah, benze kanjalo ba right kawu. Isukela lale impuphu nale yela lesiphelele ekhadi esinjeni. Ah, ngizokuthengela enye, ngizokushiya ngikuthengele emunye ngizokuthengela omunye u50 futhi uyimalini u50 kg? I-300. 300. Ah, ngizamthengela. Ngizahamba ngiyothenga futhi ngoba vele isibusiso vele sisithatha khona la. Ungathiya Noma singakwenza konke ungathiya mani lamba. Siyakhala Bhongo. Mhm. Sithe uBhongo vele kodwa samkhulisa kodwa vele akasasazi. Wekala yena umntwana lo. Khathi sezibuyiselwa njani uBhongo? Abhongo kodwa hayi ukhule emnandi yazi Bhongo impilo yakho ya iyande. Awuyande shem. Awuyenza kahle mawusazi abantwana bakithi kulokuthi ukubaza abakhathana. Sothi ngiyabuya. Sorry. All right. Ngifuna ukuhlangana ngoba before kuphela ibhele. Lento kuthiwa kusesiphaleni la. Lana kuthiwa kusesiphaleni la. Ngifuna ukuhlangana isithombe uzosiphosta. La kuthiwa kusesiphaleni la. Uhlale lapho mkhulu. Ubeke unyawo lakho phezu kwalomshini. Amadolo kuleli lizwe makaguqe makaguqe. Ukubanikeza isithombe nje esingajwayelekile. Lezi pose. Content ehlukile. Oh, ushaya uhlala lapho ugcina mkhulu ngifake ngishaya ivideo. Lezi mkhulu. Uhlala lapho ugcina ngishaya ivideo. Ndoda, ubani wena? Uthiko. Uthiko Iyadliwa le shana. ukhuluma amabele. Eh? Yini le? umoba Umobo nje. wesiZulu. Unawo ushukela nje kodwa. Eh. Yeso. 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 Ah! Esakhaya manje sengikhaya. Ama ngathi. Idla impe. Engikhaya noma ungathini. Kuthiwa mkhulu just build a house for ugogo. Ugogo. Hayi, uzakwazi zami lezi. Abantu ngikhulele kum. Ngifike phela mina la eZimbabwe. Mncane. Asaye ngafuni lutho ngamaZimbabwe. Impilo mfethu ngiyaze la. Ukuhlonipha isiphiwo sami siphuma la. Engingakho. Noma ungathi ngamaZimbabwe ngiyabathanda, I love them. I-xenophobia ngiyayizonda. Nje ngiyiZimbabwe ngamaZimbabwe. Leli khaya leli fana nokuthi kusekhaya yami. Lo gogo lo abambona lapha. Sisahamba ngisawabakhombisa sisakwezinye iy'ntaba manje. Lapho kulandwa khona elinye ikhubalo. Iy'nyanga lezi zizova ubona. Izinto zenziwa la. Sihamba nemfe le. Hayi ivuthiwe ke le. Le ngibona nje ukuhlaza kwayo. Ayawizwe le manje sekuhlubelile. Ufuna ngihlubele? Ya. Mnandi yabo? Aye yomile yena. Ah eh. Engingayihlubi kahle, ngiyokuhlubela. Hayi le. Hey, Le yakho le. nangu cameraman. Cameraman of the year. Tswempu landa indaba kude kabi, uyilanda zi-fresh, akenzi research njengomunye ubaba wayethi yena wahamba wayothwala iqamba manga fresh. Nyama. Ngam. Mondo nika yini? Ngangidli. Ngani right. Iyacuba. Uma petrol. Ngiphethe amangaki? Hayi, suthi fanele sikhethe into eshishayo. Asambeni. Na enjoy mfethu la. Ngiyayithanda le ndawo. I want to, it's a different content. Khoma swimming pool akho ini nje. Amakhaya nje. Siyangakuphi manje mkhulu? Nansi into abathi ingalane. Ngiyubeka izitsha leyo. Mamoyo Candy Moyo. Akubulala ububho tsotso. Angimfuni into ebamba inkunzi mina. Eh eh eh. Yazi abafana bahlangana. Khuluma lawe ethi hey hey hey, ibhongo kathi kasasiqhathi Nihamba khona. ngendlala zenu bongo. Ngcono lingenile abaningi. Kathi ziyathola mbani? Wo. Sesihamba Ungakhethele.